Makhosi amakhulu-ke ndawo-ke zingane zakuthi zingane zedlozi camagu indaba ezitha makhosi amakhulu. Ngikhuleka kuwo amakhosi onke omhlaba khona, amakhosi osela, amakhosi ohlanga. Nibingelela umakhosi umkhulu wasemakhosini lo. Undaba enhle kuba ngofakazi unosikemegeme mfungela. Uphunywa bempethe. Ngiyabonga-ke ngane zakwethu. Ngizawucela nje ukuthi ke nibe nami la kulesihloko engithanda ukusicacisa. Ngicela ukucacisa la. Esithunyweni abantu kufuneka bazi ukuthi isithunywa siyini isithunywa? Sihluke ngani? Kuhlukene kangaki ukwehlika kwesithunywa? Before I do that, ke ngizocela ukuthi la wena oqala ukubona lesi sihloko noma uqala ukubona le video, please subscribe. Uqala ukubona nje umkhulu osemakhosini kule YouTube channel yakhe ebhalwe Bhekani Intshakala. Ngizocela nje ke unizama ukuthi ukusubscribe lapha and like the video or the topic if you uthanda. Share this video to anyone odinga ukwazi information about isithunywa nokunye, and please watch this video up until the end. La ngithanda ngibuyele ekukhulumeni ngesithunywa ngoba kukhona into engiyibukayo, abantu bayadideka. Isithunywa zingane zakwethu, kukhona isithunywa semvelo. Yebo, zonke izithunywa zingezemvelo, kodwa kukhona isithunywa esingadingi ukuthi uzuzuze uyofika enkonzweni noma uzuze uyokhuleka nabazalwane ukuze sidilike sisebenze kuwena. Esidinga nje wena ukuthi uyikhulekele sizifikele noma inini. Uma sifika kuwe sithi uma sifika ngomhlabelelo othize, sifike ngeculo oluthize, sifike ngosizo oluthize lelifike ubozizwe ushawa uvalo, uzizwe mhlasimbe uwehlikela isimoso size ngathi ungaguqa phansi ushaye ngedolo maqedana bese ukhulekele leyo nkinga. Inkinga sometimes uzuyithole ngoba nakho usukhuleka ukuthi hayi khona na inkinga engivezela ukuthi ukhuleke ekuthiwa ikhulekele. Bese kuba khona ke izithunywa, ngoba izithunywa phela ingane zakwethu uziyehlukana. Kuba isithunywa lesi engisisho isithunywa semvelo asidinge ukuthi mhlasimbe uzozuzuye komphuphumeni kuphi, kodwa ke lokho phela kuyadingeka ukuthi nawe ukwenze njengomuntu wesithunywa, ngoba isona sizobe sesisuke sisiguide. Ngoba phela ukhumbula ukuthi kuze kuvele ukuthi umuntu ufanele aye emphuphumeni, aye emanzini, aye entabeni, aye emahlane ikuphi, ngoba kwakuyi-guidance yomoya, kwakusuke kuwumoya osukulawula usho uthi akube ukuthi ukuze uvele into ukuthi ukuze ukwazi ukuthola isimo samandla athize, ukuze ukwazi ukuthola izinto eziwukuthi nokuthi, ukuze ukwazi ukukhula wena spiritually. Amanye amazwi umoya njengoba usuke ufika, same thing nanedlozi, suke likhulisa wena spiritually, kusuke ngama-helpers akho okukusiza. Lana ke ngifuna ukuthi uwazi ukuthi lezi zinto zisuke ziqhamuka ngendlela okusuke kungangokuthi bese kangangokuthi zisuke zifuna ukuthi wena uphakame usize abantu, ngoba you've got the light osuke uyiphiwe. Ofanele ukwazi nje uma ngabe isithunywa sakho nedlozi wasuke liza kuwe, ngoba nakho usuke unelokhuzana, unokukhanya okusuke kukhona uJehova sowupha khona. Okay, right, size la. Bese kuba khona isithunywa esithi uma sifika kuwena sikuhluphe singazidilikeli sona uqobo. Ngoba nokudilika kwaso njalo isithunywa sidilika ngendlela ezihlukene. One thing into ofanele uyinote nofuna uyiqaphele, isithunywa asikhuphuki, asilona idlozi elikhuphukayo, ngoba lisuke likhuphuka la kuwena ngaphakathi, lisuka kuwena egazini. Kuphela isithunywa sehlika ngaphezulu, siyadilika englozi dilika njengomoya. Yobona makuthiwa umuntu makuthiwa eBhayibhelini, ngifanele umfanekiso nje ejwayele ngoba abantu abaningi bayizwa njengenganekwane lento eBhayibhelini abaze bayibona actually, kodwa kuyinto eyenzeka ngempela. Uthola ukuthi umuntu kwehlika isimo somoya wethu kuba wehlikele phekwakhe. Lokho kusuke kuwumoya ongcwele, kusuke kuwumoya wezithunywa osuke wehlikela phezulu kwakhe. Bese ke uthola ukuthi uyasebenza lezo izinto ezenzekalayo ukuthi ke zenzele emfihlakalweni.
leyo izinto ezibonwa abantu bakamoya, the true spiritual powers, the true spiritual people abehlikelwa umoya bangawuxuba lutho lasezweni. Ozwayo ke uzongizwa mangithi bangaxuba nalutho lasezweni ukuthi ngiqonda ukuthini. Lana bese kuba khona ke isithunya esisuke sifuna ukuthi uma ngabe sizodilika osiqale sikuhluphe sikunika igulo ezithize, sifuna ukuthi uhambe uyokhuleka. Ikakhulukazi leso sithunya suke sihambisana nokuthi ube umholi webandla noma ube ngumholi wabantu. Ukubayisa ngizocaphuna nje le ncwadi yokuba ubaholi usukuphiwa ukuthi ufanele ube umholi isikhathi esiningi, akisho ukuthi bonke abantu basuke bephiwa ufanele baba abaholi ngalokho. Ngoba usufika ufanele ube umholi wabantu, ukubayisa kumhlali neziyoni. I've called this word, it's a word leyo suke eBhayibhelini, kodwa ukubayisa kumhlali neziyoni. Umhlali neziyoni ubani? uJehova umnini amandla wonke, usimakade oyingcwele, the Holy Spirit and the old okuyena mdala weinsuka, ukhulu wokhulukhulwana. Ayimbiza kanjalo okhokho nokhulukhulwana no babamkhulu nokhokhokazi babembiza kanjalo babethi ukhulu wokhulukhulwana, okuyena omdala weinsuku umnini amandla wonke. Okuyiwona obunye usukuphiwa ukuthi ushone khona ke enkonzweni, kusuke kuyisona sithunya leso esuke sidinga ukuthi ke uyijwaze. Nakhona kusuke kukhona lento efuna ukuthi sikufundise yona kahle kahle. Usuke kufanele ukuthi ufundiswe something ngokuya phakathi kwabantu, ngoba each and every time umphefumulo mangabe wehlika emhlabeni, wehlika noma mangabe utshaleke enyameni uphinde ureborn kabusha, kusuke kukhona lento osuke unamandla uyiphiwe kodwa manje usuke ushoda ngayo, okusuke kufanele ukuthi ufike uyifunde uyimasterishe at some point ukwazi ukuqhubeka usize abantu. Ngoba mhlasimbe kuyenzeka ukuthi mhlasimbe on your previous life kwenzekile ukuthi mhlasimbe washeshe wafa into usuke ungakayenzanga ingakapheleli. So ke uyawufika usufika ngoba umuntu naye phela khumbula na umuntu ungumoya kodwa uhleli enyameni. So ke one of the things engiyaye ngithanda ukuthi umuntu ayijwayele ukuthi ke izithunywa ke zizonke ziyadinga ukuthi noma kuthiwe unesithunya esikhonzo ukuthi sikhuphe kakhulu ngokwenkonzo nangokuphi, kodwa ke akufanele ukuthi uyijwayeze ukuthi isithunya sikhuphe umusa enkonzo noma ngokwenkonzo kuphela. Kuningi nje okufanele ukufunde uma umuntu to that little power osuke uyiphiwe naleyo ndlela ekusuke wehlike ngayo. You have to find another ways, you have to be an adapter survivor ngendlela eziningi. Uma ufuna ukwazi usuke ngiqonda ukuthini lokho ngikuchaza ngesinye isikhathi ukuthi kusho ukuthini khona ukuba i-proper thinker and adapter survivor. Lana ke izithunya ziyaye zifuna ukuthi uye entabeni, uye emanzini, uyokhuleka zonke ngendlela yokuhlukahlukana kwazo ukuthi isuke zidilika ngahlobo luni kuwena. Singadilika usentabeni ukuthi uhambe olanda isithunya sakho phezulu kwentaba udilike, sidilike khona. Kodwa by all means uzogcina ufikile ekuthenini nawe ushona emanzini, kodwa isikhathi esiningi uzobe umuntu ojwayele ukulanda amandla kuphi phezulu kwesimo sentaba, hayi ukuthi entabeni kuzobe specific intaba mhlasimbe loyo kwadilika kumoya kuwena. Omunye uthola ukuthi sidilika esempophomeni kuma umoya uqaqqa, omunye siqaqeke phakathi esimoni senkonzo uqobo, omunye siqaqeke esekhaya egcikene ezihlalele, omunye nje sifikele phakathi nobusuku ebusuku avuswe kuthiwa na kube ukuthi nokuthi siqale sixoxe naye noma siqale sixoxe naye simtshela ukuthi nokuthi ayitshela ukuthi mhlasimbe ayingobuya hlala noma kwenze njani. Kodwa one of the things uyayibona izinto ukuthi no, isithunywa lesi sifunani ini nani kuyena. Esinye sidilike olwandle, esinye sidilike kuphi dilika ngendlela ezihlukene ezithunywa eindaweni ezahlukene. Futhi ngibonga izingane zakwethu, ngifuna nje ukuyicacisa le ndaba ukuthi isithunya kahle kahle siyini. And thank you for watching this video up until the end. Ngibonga nje amazwe ngamazwe onke abukela YouTube channel kaMkhulu wasemakhosini, and thank you for sharing this knowledge with you, ngoba ngenzela ukuthi uziqonde ezinye izinto ubelula kakhulukazi. Ngiqondise kubantu abasuke besuke beneziphiwo zikamoya nabasafisa ukuthi bazi ngokunye okuningi. Ndawuke makhosi amakhulu. Amen. Siyathokoza.